Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Ngicela utshele umakhelwane ukuthi yabona nje bakade umkhonzo uJesu ubambelele kuyena amehlo akho ekumqalisa nomphelezo sokholo lwakho. Kwenze kakhulu manje lokho. Yeah, kwenze ngempela ke manje. Yeah. Uma uJesu inkosi akabe inkosi okwangempela ke manje. Yeah. Umdlalo nje awuphele nya finish umdlalo. Yeah, umdlalo no on and off sikhatha lonto siphelile. And Jesus is coming very soon. Noma ujwayele mhlambe kuyibuka indaba kuyibuka kancane nje ukuthi kwenzekalani kwaIsrael njengamanje. Uyabona? Exactly 100% exactly as it was prophesied 2600 years ago. Le nto yenzeka lapha igcwalisa isiprofeto uNkulunkulu ekhuluma ngabaprofeti bakhe. It is happening in our generation. And mayenzeka le nto yenzeka lapha isayini enkulu yokuthi sekuseduze ibandla lihlwithwe. But at the same time, the good that we are doing, mhlambe uthisha, mhlambe umakhi, mhlambe uyini, occupy there, do the work of your calling. Uyaqhubeka esikoleni, qhubeka ufunde esikoleni. Asisho ukuthi uJesu uyabuya asike isidingo sokuthi uye esikoleni. Asilazi usuku nehora, kodwa sinikiwe isizini. Lithi iBhayibheli kufanele sikulangazelele ukubuya kwakhe. Because it's going to be very exciting. Besikhuluma nonkosikazi ukuthi uyazi ukuthini. Uyacabanga ukuthi lento usazoba ne-trip ongayazi uyithathe in your lifetime to fly through the clouds. Behamba ngama-spacecraft nje wena uzohamba ngomoya ongcwele. You will cross the first heaven, the second heaven, enenkanyezi, which even takes the light up to millions and millions. Njengoba kuthiwa le universe is about 13 billion years old. That is abachaza about it, that is the traveling of the light from the distant or the borders of the universe. So the light travels at about 300,000 kilometers per second. 300,000 kilometers per second. But the universe is measured by light years. We should see how long a light at that speed can travel for a year. So that's how the universe, the second heaven is measured. It is measured by light years. As the light travels 8 minutes from the sun to our planet, 8 minutes, and yet the sun is about how many? It's about 96 million miles away from us, which is 100 and something million kilometers. But the light can travel for about 8 minutes from the sun to our planet. But ukuhlwithwa kwethu siyongena kulesithathu izulu would be faster than the light. It will be so miraculous, it cannot be, speed cannot be measured. We can call it a speed of a thought. That's how you can try. Umcabango, mawufuna ucabanga endaweni, ucabanga endaweni, ucabanga ibe lapho same time. So ingakho ibizwa nge-twinkle of an eye, which is nges-Greek bayibiza nge-micro isikhathi where you can crack an atom, small atom, isibizwa kanjalo. So that the fraction of a second, a fraction, not a second, a fraction of a second, that is the twinkle of the light.
sobe sesivuke emathuneni sashintsha imizimba sahlangabeza uJesu wangena nathi kwelesithathu izulu within a fraction of a second. Ake ngenze kanje nangumuntu yakudubuka at a close range uNkulunkulu adeploy ingilosi seyiphumile inhlamvu isuke ezulwini izovimba inhlamvu ingakafiki ingilosi ifike kuqala kunenhlamvu. I'm trying to chaza lento engichaza bese ngiyazibuza ukuthi why simngabaza uNkulunkulu nje yebo into zakhe ziyamangalisa cabanga ukukhanya kwakhe from the sun. It's a star actually, siyibiza ngesun ngoba it's the nearest star. Heat rays esuka from the sun. It's a miracle indaba yakhona. Once it touches the object, heat is there. But heat rays esuka from the sun, 93 million miles away. Idlula la kuma spheres, layers of the atmosphere, this atmospheric heaven. Kodwa mayidlula ilight la phezulu kunendawo ezingo -50 degrees. If freezer yakwakho iwu 21 to 23 minus, yabo. But la emkhathini uzwe ipilot ithi manihamba la phezulu. See, temperature is -50 degrees. It is beyond the freezing point. But kudlula heat rays ujula kube manzi kodwa ama rays adlulela. That is why malinethi izulu kwesikhathi kuwa namatshe ngoba ku freezer ilokhuzana. I-water vapor mayikhuphuka ilanga lishisa mayihlangana nomobandayo phezulu yashintsha ibe ama drops mayinyuka iya phezulu iba ngama stones ice yabo bese lina izulu line namatshe ingaqala ngathi qala imvula qala kwesikhathi ke qala wona amatshe kodwa nje it's indalo kaNkulunkulu it's miraculous yonke into miraculous. Njengoba close to 8 billion nje we are the passengers of this spacecraft called Earth. It moves around the sun at a very high speed. Within a year, it travels so many millions of kilometers around the sun without missing a second in its accuracy. The most accurate watch on Earth is in Germany. Mabelungisa ukuthi iphinde be straight after, I think it's about after I don't know ngangizwe sengikhohlwe. But after about 10 years, baphinde baliqondise leli wash ngokwe shadow, the movement of the Earth on its own axis, rotating and revolving at the same time, spinning and moving around the sun at the same time. These are two movements with those 8 billion passengers in this spacecraft suspended in the air. You don't feel it because of the gravitational force. You don't feel how fast this Earth is moving. No pilot. The pilot yakhona is what God said. If fuel, God said, let there be light now. You're enough fuel. Eskom was ezulwini, there's no load shedding. The sun is still shining outside there. You don't pay a cent for that. And it is the brightest light ever. He deserves to be trusted. Be strong in this man and in the power of this man. Be strong in the Lord, not in yourself. Once you trust him, you'll be like Mount Zion that can never be shaken. Don't be shaken by anything. Even bad news must not shake you because you trust the Lord. The Mount Zion is one of the smallest mountains
But the time will come, lapho kuzoba khona le tribulation ezayo manje. Kuzoba nama-earthquakes ongakazi wabone. One of the earthquakes ezokwenzeka, it will move even mountains from their places. And islands will move. The earth will shake in such a way that kuzomove ama-islands, let alone those towers ezakhiwe, skyscrapers ezakhiwe. Engizibuza ukuthi yini bathanda ukwakha babheke phezulu kanje. It looks like they are preparing for that judgment. This coming great tribulation, ingakho uNkulunkulu engafuni sibe la during that time. Ngoba uNkulunkulu uzobe release ulaka lwakhe. Manje thina siphumile kulolo laka ngokuthatha uJesu wagwinya ulaka. Our propitiation. Jesus Christ is our propitiation. Waligwinya lonke ulaka likaNkulunkulu ukuze thina masikholwa uJesu osigwinyela ulaka lukaNkulunkulu lokuba sekubhujisweni kwaphakade without dying. Day and night, no rest. Waligwinya lonke ulaka likaNkulunkulu ngoba masiligwinya thina sofa ingunaphakade. Ukufa akusho to be annihilated or to cease to exist. No, we will, those abafa bengakholwa bengayi accept the offer of love, they will have to pay the price by themselves. But if you believe that Jesus paid for you, you are free. Can I see the hands of those that believe that Jesus Christ paid the price for them? I don't have to pay the price. Congratulations. We have a lot available. We can access it. As ezinye sizosithola masifitho, ezinye sezikhona, but now kufanele sifinyelele kuzazini ukuthi sinazo. Ngoba kuyenzeka usokole kanti you are covered. Ususokolisa ukuthi awazi. In this new dispensation, le dispensation esikuyo ebizwa kuthiwa i-dispensation of grace. And singayibiza futhi ukuthi i-dispensation yokuKristu akha ibandla lakhe. Kubekiwe estimate is about 2,000 years uNkulunkulu asibeke eceleni ukuthi uJesu abe busy nokwakha ibandla lakhe. Alakhele kuye ibandla lakhe. Not isonto lakhe, ibandla lakhe. Labasindisiwe. Usekhona? Abanjani? Yeah, not abashindishiwe. Babe basihluphe la. Sibingelela umntwana wethu la all the way from Russia usathe uma uyabuyela esikoleni Miss Kunene. Can you rise, my daughter? Utholeke ukuthi ayofunda khona. Baba Kunene lo enimazini khona uphi? Nomama Kunene. So ngiyambuza ngithi mina onangu baba nomama. Ninesibindi. Siyabonga ntombazana, Nkosibusisi. Abantu abasha eyibo kwi-Russia uhamba nje yagenqeza yedwa nayo indaba enkulu. Ayibona loo nto. So uyabuyela ke ngo-August. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu umgcinile ubambelele kuJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Ayimshayile isandla. Onqubayo ngiyomenza adle ifa lakho konke esenkwenze kwabakusha. Asizulingana ke ngoma rank akunama group azokhuphuka ayezulwini. Nisakhona azokwenza njani lama group?
khona laba kuthiwa ba-144,000 uma beqeda bazokhuphuka. Bekhona laba abawu-2 abazonyakaza umhlaba bewu-2 abazobe bememezela ngombuso ozayo njengomemezela kwabantu kwezehlakaniphi zaseMpumalanga zithi ukhonozelwe oyinkosi. Kwaminyakazisa lokho ngoba ucabanga ukuthi uyena inkosi lapha. Manje mayezwe inkosi izelwe eyinkosi wenza ke indlela ukuthi ayitholele inkosi ayibulale. Kwathola ukuthi manje ayibonakali. Kwafuneke ke ingane from 2 years down kuze kuyofika ku first day umntwana ezelwe. Umntwana omfana nje umama emncelisa amasotsha kaHerode amhlwithe ezandleni zomzali amnquma ikhanda ngoba nje belwela ukuthi one of them ngase kube uJesu. Usekhona? Yeah, uJesu ke bambalekisa ke wawuhlala ke eAfrika, wahlala khona isikhathi walinda ukuthi uHerode azafe. Singasho nje uJesu mastanda sithi he is the son of the soil. Singasho nje sithi uJesu uke wadlala ngomhlabathi waseAfrika for years elinde ukuthi uJesu uHerode aze afe ebese buyela. uNkulunkulu wayekhombisa ukuthi he can be bigger than the universe and smaller than an atom, might hand. Because he squeezed himself into an egg cell of a woman and fertilized that egg cell of a woman by the spirit of his word. And then Jesus Christ incarnated into a seed of a woman. And then out of that seed, God made him body. But the blood came from the word. The body of Jesus Christ came from the seed of a woman. So one of the names of Jesus is, he is the seed of a woman. Yeah, Galatians chapter 4. He is the seed of a woman. According to Genesis 3:15, Jesus is the seed of a woman. Abantu besifazana bayishayela izandla makusho njalo, abake bayishayela izandla. That is one of the highest honor ever given to females. Ukuthi isibeletho sabo sibe a dressing room where Jesus, who is the word of God, put on humanity. It's like an airport where Jesus was received on this planet Earth. So that is why uSathane elwa nesibeletho somuntu wesifazane. Ngoba lo muntu oyanyathela ikhanda lakhe is the seed of a woman. So ungaphila impilo ekhelesi umuntu wesifazane akakufuni uSathane. Unamaqhubu ngawe. Ubona babefika abantu befuna umuntu emndenini bengamtholi badubela kulaba bakhona. Baqala bathi mkhipheni, manje ngamkhiphi nizothatha indawo yakhe. So ngoba manje uMaria akawazanga ukuthi uSathane ayiphinisele kuye. Usebhodlela kuyonke into ethi female. Ongekho right ukuthi umuntu wesifazane ahambe njengenamalusi. Ingozi yodwa. Malibonge igama lenkosi. Now, but Jesus is coming very soon. I should say Jesus is coming soon. Yeah, it noma uyakwenza okwezayo ngoba mayebuya esebuya nebandla kuthiwa uyothi mayibuya emkhathini abanye babo begaya ekseni omunye athathe omunye asale. Uma ngabe kusebusuku ababili belele omunye athathe omunye asale. Emini abasemasimini emsebenzini omunye athathe omunye asale. So chaza ngimini ke lokho kuthathwa onjani lo thathwayo lo onjani lo salayo. Kunento ke engathi iyaphambana sometimes mawumuntu ufundwe eBhayibheli. Kunala osalayo esinda lo hambayo uyena ozoba senkingeni. Kanti lo kwesikhathi kunendawo la othathwayo kuyena osindayo. Lo osalayo usele nenkanakana. Thina songena kulaba abathathwayo
njengolot ethathwe eGomora bese basenkingeni laba basele ngoba umlilo wejudgment uzokwehlela kubona no Noah nefamily yakhe bathathwa bafaka emkhunjini a type of Jesus Christ. Then abangafakwanga babhekana nejudgment yamanzi. Ngesikhathi lento ebaculisayo ibashonisa phansi laba basemkhunjini bakhuphuka ngayo. I think lento abantu abalimala ngayo wenizokhuphuka ngayo. A stumbling block to you is a stepping stone to a higher level. Malibonga igama lenkosi. Second, so now uNkulunkulu manje usesebenza umsebenzi okugcina manje ebandleni lakhe. It's almost 2000 years and some years ibandla lila. Bekuyi period leyo uMoya Ngcwele ayithathe ngosuku lePentecost. uJesu sebuqedile wakho 2000 awuqala in the Old Testament. uNkulunkulu Baba uqale from the creation of lapha na Genesis chapter 1. Kuthi mazithi 2000 years la ko Abraham kanje. Wathatha over uJesu. U33 years osele wawuqedela esesemzimbeni ezelo Maria. Kwafuneka ahambe ngoba manje kufuneka noMoya Ngcwele azothatha wakho 2000. Bonke labantu basebenza umuntu. Njoba umuntu wayesetshenzwa ngosuku lika6 kwachaza ukuthi uzosetshenzwa uNkulunkulu for 6000 years. And then kule 1000 ezayo eseduze manje. Yabo? Iseduze le 1000. Inje ngosuku lika7. Usuku lika7 usuku lokuphumula. Umhlaba will enter into rest. Jesus will be here literal. Nebandla. Uzoba glorious umhlaba abantu bazobuyela kuleya minyaka. Thina sobe sesi supernatural kuyo yonke into nemizimba yethu izobe isizinswe sobe sesithole yonke insindiso edingekayo. Asho soku yonke insindiso edingekayo. Weza okokuqala ngenxa yezono zabaningi 2000 years ago. Yabo? Weza ngenxa ezofuna nokusindisa. Kunensindiso eza ne first coming of Jesus. Yiyo lesiyamkelisa abantu mabezala phambili. Sibamkelisa insindiso uJesu afika nayo. Ezonini engezelanga abalungileyo ezela babi wabasindiswa. Uthanda bonke abantu basindiswa. Beyizwa lonto. Kukhona lensindiso ngihlale ngizisho lezi zinto. Kukhona lensindiso emhlanga emihle. Yona ikakhulu isilungiselelo kwasiphila impilo yokunqoba sisesemhlabeni. Le yesibili. Le yokuqala isilungiselelo ukuthi samkele kwifamily yasezulu ingakho sizalwa. Okuzalwa ke it's an event into enzeka it's a once off. That's why sine birthday it's a once off it's an event. But to grow asina a grow day because it takes days for one to grow. It's a process indaba ukukhula. But asikhuleli ukuthi sikwazi ukuyongena ezulwini. Tshela makhelwane ukukhula kwethu enkosini sikhula ezwini sikhula kumoya ingqondo yenziwa ibentsha lokho akwenzela ukuthi sikwazi ukungena ezulwini. Ushuthi ke manje isigebengu lesi esavuma uJesu esiphambanweni kwakuzofuneka siphinde sehle esiphambanweni uNkulunkulu enze miracle sikwazi ukuphila mhlambe 30 years before sife. Kodwa on the very same day esafa ngaso sangena eparadise. Bayijika kabayi ngoba imfundiso zayijika into imfundiso zithi uJesu akashongo ukuthi namhla ngizoba nawe eparadise. Wathi namhla ngithi kuwe namhla. Unamhla ukuthi ngithi kuwe ngizoba nawe eparadise. Akena ukuthi ngizoba nawe eparadise. Ngithi kuwe namhla. Yayizwa uSathane ejika kanjani lento? Anizwa buza umakhelwane uyayizwa lento. Mtshela ukuthi ayangizwa. Uthi uJesu bathi bona uJesu wayethi namhla ngithi kuwe lento ngisho kuwe namhlanje. Ukuthi ngizoba nawe eparadise. Ngithi kuwe namhlanje. Akazi uJesu athi esho manje athi ngisho manje.
No, njengoba ngikhuluma manje isikhona isidingo sokuthi ngithi kuwe namhlanje ngoba ngisho namhlanje. No, akubona asibona abangawazi amaqhinga. Bayijika manje. Kanti uJesu uthi ngithi kuwe namhla ngizoba nawe uyahamba phela naye. Ngesikhathi ethi ezandleni zakho ngiyawunikela umoya wami. Shwi. Mabefika lapha bezochecka ukuthi balokhu zileni sebeshonile yini uJesu esehambile. Nikhona nonke bazalwane? Yeah, babashaya baphula amathambo. Wenza sure. Kusho ukuthi kodwa uJesu ngesikhathi ehamba nje enikela umoya wakhe ezandleni akahambanga empty handed. Wayephethe umphefumulo nomoya wesigebengu esimvumile. Saqala sanyathela kuqala sinemnyawo zegazi likaJesu sangena kuqala. Igazi laqala kuyena kuqala isigebengu. Siyahuba nje sesigebengu. Sasiniswa on the same day esizofa ngaso. Baningi abantu siyambonga uNkulunkulu ngoba matsiteng nabanye abazalwane. Hey ufakazi obulapha beshaya. Hey baba siyabonga nethimba ohamba nalo. Unabazalwane uNkulunkulu abasebenzisa isikhathi lesi sokusebenza wonke umuntu osindisiwe. Ubeke izandla kuphila umuntu. But there are signs that are following all believers. In my name they shall lay hands upon the sick and they shall recover. Ubeke izandla umuntu aphile, especially in our dispensation. Akusebona kwa osmist prophet ba no apostle no believers. Umnikazi wendaba uJesu uyena washo. These signs shall follow them that believe in my name. Do it as I'm telling you right now. Hamba ufuna umuntu qale khona emndenini umbeke isandla ubuntu kuzokwenzakala. Ukwenza ngoba uMongcwele ushilo namhlanje uthi sengikwenzela ukuthi uNkulunkulu ushilo. Buza kuPetro wathi stop usubonke kodwa sengibamba lento uzoshilo. Angisawafaka amanet ngoba ngisafuna inhlanzi sengiwafakele ushilo. Uma ngabe umenzi wezwi uhambe yokwenza njengoba ngikhuluma nawe ufuna umuntu wakini ogulayo umbeke isandla ubone kuzokwenzakala. Isikhathi sobufakazi manje obuthe ukudlula. Yeah, dala sifakaza sithi uJesu usindisile manje asithi ukudlula kancane sithi kunabantu abasindiswe ngifakaza. Hayi ngibeke isandla kwaphila umuntu. Yeah, kuhle nokuthi wabeka isandla waphila. Akuyidluliseke manje kube wena ke manje ubeka isandla phila umuntu. Hlala ngibatshela la ngithi yazi uma uphila kwi-cancer isayini ukuthi uzophilisa abantu abano-cancer. Singasichithi manje isikhathi isizini ingasidluli nento zethu. Kunabantu abangeke basindiswe ngishumayela abasindiswa ngokubona isimanga. uPetro washumayela kwasindiswa 3000 angithi. Wasukumisa isishosha kwasindiswa 5000. Amadododwa ewodwa abantu ababukhuni. Because there is a sign confirm ubuqiniso beBhayibheli ukuthi lento ekuthiwa iBhayibheli ngisho kuthiwa umuntu obukhuni mhlambe ngiyalinganisa mhlambe uyinkolo ethile abantu bakhona abangaguquki kalula. Mawuzofika umuntu begulelwa umuntu elele phansi umbeke isandla uthi ngicela ninginike ithuba ngiyazi ukuthi animfundo loJesu wami ngicela kodwa ninginike ithuba. Elele phansi sebuyisela ukuthi azoshona umbeke isandla sukuma I don't think bazolokhu benamathele kulento engazange basise. Ukuze nje ivangeli lihambe lindize singabi nandawo yokukhonzela ake simfune uNkulunkulu sesiyofika kulelo banga. Lokuthi sibeke izandla icancer iphele manje. Sengisho wena. Utshela umakhelana uthi kusho ukuthina njalo. Asihlule manje kulento ukuthi silinde kufanele umfundisi avuke ebusuku azokuthandazela. Angisho ukuthi kuronke useBhayibhelini. Ukhona ogulayo phakathi kwenu akabiza amalungu ebandla. Kodwa we can advance sidlule lapho. It is very possible. Ukukhula ukuphila emzimbeni kwaqala ukuenjoywa abantu ingakafika insindiso leyo kuzalwa kabusha. Baqala kodwa abantu baphila. Abanye bebizwa ngezinja. Athi noma ngabe ngiyinja ke sengicela imvuthuluko. Ngesikhathi uphilisa labantwana bakwaIsrael othunywe ku mina ngiyazazi ukuthi ngiyinja angiphiki inja usho umuntu ongaphandle kwecovenant. Akusho isilwane. Sengicela ukuthi ke ngesikhathi baphilisa abantwana bakwaIsrael
lokho kuzosala noma kuyimvuthu ungiphe kona ngiyophilisa umntwana wami. Wathi uJesu, mama, elikhula lolu kholo lwakho lukhulu. Great is your faith. Ngoba liyaphikelela. Ngisho uJesu uqobe esethi angithunyiwe kunina. Akangaba nandaba nalokho. Uba wayengasho komunye wethu. Athi hayi uyayihlupha nje ukucela ukuthi ingane yakhe iphile. Angithunywanga kunina. Wayoduba uhambe. Uthi uyi-racist uJesu. Usho zonke lezo zinto. Kodwa wema lo mama, wathi noma ungambiza ngenje. Mina la kuwena ngibona impiliso yengane yami. Ingakho manje ukukholwa kuthiwa great is your faith. Ngoba luphasi test ephuma kuJesu uqobo. Umuntu okugcina ongasho lonto. Engathi uthi lo mama, I don't see umuntu othunge kumaJuda la kwena. Ngibona umuntu ozongiphilisela ingane. Finish. Ngisuke sengine resolution enganyakazi ukuthi mangisuka la ngiya kuJesu angizobuya empty handed. Ngeke ngabe kuyadlala. Noma ngathini angizoyinaka yonke lento ayisho. Obuya mayifika ingane amadimoni aphumile ukuba nje uzosuka la mhlawumbe eMaritzburg uyokhuluma noJesu ukuthi manje ushiya ingane la. Kwakunzima wayengakwazi ngisho ukuhamba nayo. Kusho ukuthi ayiphinqile kayenza mhlawumbe wayishiya ibophe ngentaba. Ngoba yayikhwela amadimoni. Kodwa wathi makahambe mina ngihambe nayo. Yamuzwa? Makahambe mina noma ingasala yona kusele nje isidumbu kodwa umoya wayo ngihamba nawo. Mayibuya esebuyele ekhaya uyafika ingane engathi ngiyabona mhlawumbe ipheka amaqanda mhlawumbe ibondo uphuthu. Isiyabingelela manje njani kodwa. Kunezinto esizenza nzima kanti zilula. uJesu uNkulunkulu ngoJesu senzele izinto ebezinzima wazenza salula. uNkulunkulu angathinta umuntu lento yenziwa inyanga ubona umuntu esibukweni inyanga zanamhlanje zinesibuko. Umbize ngegama aqhamukela esibukweni umuntu iTV. Umbone ngempela kulesi sibuko. Bese kuthiwa thatha leliva ke leliva lengungumbani ufuna enze njani ufuna abe nehlaba umhlabela eceleni uzombona la esibukweni ethi kodwa lo muntu la wena ula eThekwini useMaritzburg kodwa uthi uma uSathane ekwazi ukwenza lonto what about us no bangizwa abangizwayo la manje abazo understand ubani isikhathi manje angeke si overtake uSathane enze izinto zenzeke. Inyoka ihlanza imali khipha imali. Isilver negolide lika Jehova lidlala amadimoni. Baze abanye bathwale igazi ilento lesithwalo sifuna igazi lika mawakhe anikele ngoma wakhe kwenzeka izinto ngempela ezangempela futhi zenze ngempela lezi manje igazi lika mawakhe thina siphethe igazi lika Jesu akazi senze njani thina now as Jesus is on his way ngasho njalo coming back. There's a move of God all over the world. And God is raising up his team, his army. And abanye sebeyazazi, abanye basazozazi. Uthi are one of them. Kodwa mawusinisiwe ngisibona isidingo so uthi ungabe seteamini usemzimbeni at the same time. Awukwazi uba semzimbeni kaKristu ube umuntu wana kaNkulunkulu ungabe seteamini uNkulunkulu azosebenza ngayo. You can't be a believer nje, believer nje kuphela. Namadimoni abeliever mos. Iba ibeliever wena elandelwa yibonakaliso. That's a decree to you. I'm prophesying this over your life right now. As I'm speaking, there's something that is falling upon you. You better receive it now in Jesus' name. Because it's not going to be church as usual. Siyabadinga abantu abazo-emptisha ama-ward ebhedlela. Ukubona uma uzothandazela isihlobo sakho, ufica abantu sebethemba, beveze ngamakhanda.
ubona amakhanda akhulu uthi ayibo ungangishiyi amasemavuthiwe abantu bafuna uNkulunkulu isono ukuthi uze la wedwa njalo kuwezwa wedwa unecala awumemi wena into ekuphilisile isono icala ezandleni zakho khona igazi labantu abaze bashone ukhulume emlindelweni wamiyeke saphila ayi pasopa ayihambe kanje asonte mina I'm not happy lokuni number efanayo even if once a month umuntu angathandazela umphefumulo akube khona umuntu engizomwina kusho ukuthi singaba times 2 ngenyanga eyodwa yabo umuntu uJesu nje phakathi niyayizwa lento ngisho lalelani ukuthi ngithini kunini awukwazi uba noJesu amandla okuphilisa ngabikho ngoba unomphilisi ngaphakathi umuntu obanjwe ugesi oshokwe ugesi akathintwa ngezandla ngoba nawe uzoshokheka ngithi umuntu oshokwe igesi uyambona uyadlikiza ungamthinti okungenani ngaqoka ama gloves uma umthinta barehanded uzoba njengaye uzoshake nawe sine electricity eyanqoba ukufa yanqoba ithuna yanqoba isono yanqoba iqalekiso yanqoba usathana yamnyakazisa yamhlafoza ikhaya sigijima electricity yasezulwini kodwa that electricity is released by you believing by faith ama signs are follower they follow those who believe so believing in what God did through Jesus Christ umukholwa imisebenzi uJesu ayenza nikholwe uthi imisebenzi ayenzileyo nawe uzoyenza ngoba ungaphakathi actually uyena uqhubeka nomsebenzi akade wenza kodwa manje uwenza ngawe ungakulingi lokho uma uthandazela umuntu uphiliswa wena uphiliswa uJesu okuwe mawunqoba idemoni likulalele is because greater is he that is in you lithi iBhayibheli banqobile bonke omoya noma ngabe kuthiwa marine spirit amademoni ahlangisa ingulube they cannot awalibone elidlalayo kulo Jesu okuwe ngaphakathi because the Bible says Jesus phela ungene ngomoya ongcwele ngithi silinda ubuya kaJesu ngithi kodwa uJesu sephakathi kuthini niyayizwa lento silinda ubuya kaJesu ngithi kodwa that very same Jesus sesimlindile is already in us by his spirit yabo silinda ukufika kababa ekhaya osebenza kwa TV kodwa siyambona efunda indaba already la ekhaya kwi screen nangu evela kwi screen kodwa silinda ubuya kwakhe futhi kodwa nangu la ekhaya evela kwi screen and onke ama TV la mayivulela o channel wonke uvele kuona maningi ama TV kodwa aveza umuntu oyedwa sonke sibaningi la kodwa uJesu sinathi singama screens I receive uJesus nge-area le faith and Jesus they can see Jesus in us they can hear him talk they can see Jesus healing the sick ekithi engakafiki ngoba ukithi ngomoya ongcwele kufanele si understand indaba kamoya ongcwele ukuthi akezile kuzosenza sithi haleluya kuphela siyamlimita ayizosenza siyabe akena okusho njalo siyamlimita masenze njalo uMaria ukuzakhulelwe kuthiwa wakhulelwa ulizwi ngomoya ongcwele 1 meter without a man I say 1 meter without a man wathi uJoseph uzomlahla ngoba noma uMaria wayengamchazela uJoseph athi engikholelisa umoya ongcwele ucabanga ukuthi wayokholwa ingakho kwehla inglosi uNkulunkulu mayikufaka entweni uyayimela njengoba siyegoli nje noma amahlaba asizihambelanga sithungiwe so we don't worry about anything yenzakalayo on our way or during the time of ministry yethu he will take care hayibo ngosem bathi mabefika abafundisi mhlawumbe ekhala kimi bathi kuze ngibomfundisi hala sinenkinga sengiphathwa nayo ikhanda njalo ikhanda i-waste lento yokuphatha kwakho ikhanda you are wasting let me ask you a question utheni mkhozi kade no unesiqiniseko ukuthi uJesu okuthumile okubizile ukuthi ube inceke yakhe
Hawu nginesiqiniseko kuphela uNkulunkulu waze wenza nesign wathi ngathi ngangithandazile ngizile nokudla nginesiqiniseko lapha angingabazi manje why are you so worried uzophathwa ikhanda lento kuyona yakho musu ubiziwe musu wena musu kuyenza uyilokhu ze personal lento nomphilisa umuntu ogulayo ungacabanga ukuthi wena ubiziwe musu uthungiwe uMose wathunyelwa la kade ebaleke khona wathi uNkulunkulu kuzoba nawe mfana wami wathi kuJoshua njengoba uzowelisa labantu bangene eKhanani over Jordan njengoba nganginoMose ngizoba nawe Yesu hamba nenze izizwe umhlaba wonke abafundi bami nibabhabhatise nibafundise konke enginike kona ningabaniki okwenu angifuni okwenu ngifuna okwami kini ebesethi ke bhekani nginani kuze bese kuphele kwensuku we made sure ukuthi asiye eGauteng engashongo kwenzela ukuthi sibe sinesibindi masihlangana nama challenges ukuthi sithi Nkosi sekunje busithumile athathe over angithi yena wathi aswele wena fuke wathulisa isivunguvungu mayithi wela noma uhlangana nani he will take care of that wasinisa umncane ilingo zozenze njani no ngisinso uyena he will take care of that so ungalalela abantu abakhuluma into eziningi uyayeka yini ukuthenga imoto mawubona udlula escrapyard kunemoto ebheke phezulu ngeke ngithenga imoto kanti phinde yenze nje ngeke ngigibele nokugibela ngizama ngeenyawo no yabo bathi usibambani wayivutha njengawe uyambona ulapha escrapyard no yeka lezi ebheke phezulu buka lezi ehamba emgaqweni zingaphezulu kwalezi mawuthanda ungathi nje as long uJesu engawile so sengiyohlehla manje ngizokuthiwa uzulela uJesu ohlala umkhonza nje useyikhulelisa abantu besifazana abo5 usukaqala ke lapho babukhangela ubonke uzama mhlawumbe uzama kwezinye indawo engakawi nje ehleli ngawe sekunene sikaNkulunkulu keep on keeping on I say keep on keeping on I say keep on keeping on kuyahambeka as from today ngicela ungayicrack ikhanda izwani lento enizwayo ngoba kuyenzeka nizwe kanti aniswe bonakala ngani ukuthi ubungezwe wenza same thing athi uyenza ungakezwe usho ukuthi uyakulahla ukwazi noNkulunkulu uzokulahla ngobulahla sewazi babodwa laba bangazi ababhubha ngenxa yokusola ulwazi wena usuyazi wase uyakulahla i-challenge ithi hamba uyokwenza lento engitshela sometimes ungazithola ngathi into zakho ayiqhubeki kahle awuyenzi lento uNkulunkulu akuthumeyo manje iblocker lezi oyicela Musa ngibuka ngosisi ngithi kuwe ngoba manje ngiyakubona ukuthi ungibuka ngendlela ngithi kuwe kunalezi zinto uNkulunkulu akuthume zona namanje ubhizi uNkulunkulu uthuma wena kunezinto ezingamathi ezobizo all general asho so kunohlobo lobizo kodwa kunama callings akhetha bathile we are not all prophets we are not all apostles but we are all believers signs following us laying hands upon the sick and they recover casting out devils is for all men abakholwayo iphiwo zikamoya kuthiwa noma ehlukene zisebenza kwa ngalowo moya usekhona la endlini isizini le eze ngewave lento uNkulunkulu ayenze ebandleni ephethe ukurestore kwezinto ezinye ezintshontshelekile ebandleni kodwa zibe zisithembisweni zikaNkulunkulu futhi zisezweni kaNkulunkulu kodwa azikho empilweni yakho kodwa zikhona eBhayibhelini kodwa azikho la kufanele kuyibalekele lonto ukuthi izinto zibe kuyiwill njengendlalifa zibe kuyiwill kodwa zingabi sempilweni yakho
Akukho entandweni kaNkulunkulu ukuthi uma usindisiwe wena bese usindiswa wedwa ingane zakho zidla iwunga. Alikho ivesi lalokho. Ngilinganise uNkulunkulu la odala izwe nomhlaba. Le planet ayina njini, ayina pilot, kodwa ayimisi path ne foundation. Before uNkulunkulu adala izwe nomhlaba, there were foundations esingeke siyibone which are laid ezenza umhlaba ungayilahli. Velocity, whatever you can name it, ezokwenza ukuthi usuku mhlambe lube 22 hours kusasa libe about constant, accurate. Lento isethiwe, it's like umhlaba uhamba phezulu kwesporo sestimela. Smoothly, lento ibhaki kune foundation ayihambi nje. Kufuneke ubuke uNkulunkulu uzumuke nasentweni oyitshalayo. Uthi nansi ikhula, nayi ivela amacembe. La ikhula. Uzibuza ukuthi yenza kanjani lento. Na ichwane develop from the yolk, from the egg. Na makuyi eagle, nayi eagle, ithatha shape. Makuyiqanda lenyoka yenza sure kuzovela inyoka eqandeni. Makuyiqanda lenkukhu ngeke kuvele enye into kuzovela lenkukhu lizofana nalenkukhu eliphuma kuyo. That change, that transformation enzakalayo from the yolk. Usukudla inkukhu nje mawudla iqanda. Inkukhu efihliwe ayibonakali ngamehlo kodwa izovela khona. That alone. Ngikhuluma ngento ezenzeka biological, physical kwena. Angayithinta ezenzeka spiritual. Akuyona inkinga ukuphilisa umuntu one-cancer, akuyona inkinga uNkulunkulu. Ithina esilimit amandla kaNkulunkulu. Ithina esilimit uNkulunkulu ukuthi angayenza into afuna ukuyenza. NjengaseNazaretha. Lithi iBhayibheli eNazaretha akazange ayenze imisebenzi yamandla khona. Ngoba ezweni lakubo umprofeti akathathwa serious. Ngesikhathi bengamthathi serious ne-anointing ephezulu kakhe bengayithathi serious ayizange basebenzele. Wahamba uJesu nama-miracles abo. Ngoba thi amazwi lomfana ukhule phambi kwethu. Bamazi ngokwenyama, abamazi ukuthi within a son of man there's a son of God. This Jesus esimnikiwe is an unspeakable gift. There's no language on earth, kulama languages amaningi that can fully describe the value, the beauty, you name it. Iyalesipho uNkulunkulu. Usiphe the best of his. Njengokuthi uNkulunkulu nje udala izwe nomhlaba ube izwe belidala ngalo Jesu. Angiphindi. Njengoba uNkulunkulu edala izwe nomhlaba nje uNkulunkulu wadala inkanyezi ezingenakubalo. Uzidale ngalo Jesu nakuwe. Engulizwe. Izinto zonke zavela ngaye. Manje kumile manje akuveli lutho. Mayese kuwe. No. I say no. Manje uNkulunkulu usebenzisa umlomo wethu. uJesu lo njengoba ngikhuluma nje uJesu ukhuluma ngami esebenzisa umoya ongcwele. Ngoba kufanele asebenzise umoya ongcwele ngoba akekho ngobuqu bakhe la usezulwini ihlala ngakwesokunene ukuze akwazi ukusebenza ngami kufanele lonto yenzeke ngokuthi umoya ongcwele kibe ne connection nomoya ongcwele. Nilalele lonke la endlini. Yeah. See. Kusho ukuthi wena uyisandla nesitsha uJesu asebenza ngaso. Abantu uma ubeka isandla baphile ubabeka isandla in his name, not in your name. Baphile. Angicela ubone izandla zabantu ngisayenza lento esho umoya ongcwele ngalo baba. Abanye bathi we manje ngasaphili. Hayi ba right lapha bahlale nje kanjalo. Enkonzweni umthandazo sakwenza nalo. Kuthiwa uEliya waye umuntu efana nathi. Niyakhumbula sisho lo ndawo. Asho uEliya waye umuntu efana nathi. Wayengena ingilosi, isho wayengena ingilosi. Ya yonke into uEliya ayekade eyiyo, yabona elala ebusuku, nakusekijima usendlini encane, naye wayekwenza konke lokho. Yabo. Eyogeza, hanu babegeza emfuleni ngalezo ikhadi.
Kodwa nje yonke into ezowena neyu nokuzalwa umfazi nendoda. Eliya wayumuntu njengawe. Kodwa wathi izulu lingani for 3.5 years. Wathi izulu liyokuna mase kusho mina. Washo kanje. Mawuthi ufuna incwadi kaJakobe kuthiwa wayekhuleka ukuthi lingani. Kodwa lapha uyasho ukuthi lingani. Kodwa kwi New Testament kuthiwa uyakhuleka fervently, ukhuluma earnestly actually. Ukhuleka earnestly ukuthi lingani. Ngapha kwi New Testament ibizwa ngokuthi uyathandaza. Thina sijwayele ukuthi ukuthandaza ukuthi baba sengiza kuwe inkosi yami ngoba manje ngafale wakha ayeke kurongo akukho right lokho. I mean akukho wrong ngifuna ukusho njalo. Akukho wrong uaddressa ubaba mawuthandaza. Kodwa ukuthi ngiyothi kule ntaba iBhayibheli lisakubiza ngomthandazo. Ngiyothi akukho ngane ezofa ingasindisiwe la emzini wami. uNkulunkulu ngoba uthanda bonke abantu basindiswe useyayizwa lonto uyathandaza mawusho njalo. Uyozothi baba ngiza kuwe thou art so mighty our Lord. No, wait. That's religious. Izwa lonto. Izwa indaba. Nam ngithi angize ngapha ngoba nje ngijwayele ukuya ngapha ngazi nani niyathula. Glory to Jesus. Ipower ereleasiwe uJesu asebenza ngawo, ubaba uNkulunkulu asebenza ngawo, evusa uJesu kwabafileyo. Is already there. Ngithi ipower uNkulunkulu asebenza ngayo evusa uJesu kwabafileyo is already within you. Lento ezorelease le power ukuthi lento uNkulunkulu ayisho kuwe njengamanje usuyayikholelwa. Uthi I believe it. Then ngoba ifaith yakho kufanele ibe nemisebenzi busoyi-exercise yakhe. Uthi ngamandla avusa uJesu kwabafileyo ngithi wena sifo get out now in Jesus name. Ngamandla emivimbo kaJesu ngoba kuthiwa ngemivimbo yakhe siphilisiwe akusho ukuthi sizo ungayishintshi. Yes, usiphilisiwe mawuyophilisa umuntu ungamshintshi. Ngoba it's a done deal. Esayinwe ngokuthi it is finished. Angeke ngishintshwe nayi mina. Angifuni ukushintshwa nayimi nengqondo yami nenyama yami. Angeke ngishintshe ngilalele yona kunokulalela uNkulunkulu. Mayiseshila uNkulunkulu it's a final authority. I've made up my mind ukuthi ukusho kwakhe will be a final authority. And I refuse to act contrary and to say anything that is contrary to what God says. Angifuni ukuthi athe uNkulunkulu ngemivimbo yakhe siphilisiwe ngithi mina akusafani sengingcono. Sithi nokho zami sokukhona sekuaksa no. And as iminyaka iqhubeka ngiba stubborn kakhulu kule faith. You can't change me now. I refuse. Nalizwe phambi kwami. Manje angikwazi ukuphambana nezwi ngoba ngizohambisana nenyoka. Yeah, inyoka mayithi uJesu mayithi uNkulunkulu ufuna ukumanidla la. Mayithi uNkulunkulu niyofa nokufa manidla la. Inyoka yana ethi idlani angeke nife. Itshela thini sofa ngempela. Ngoba uSathane ungubaba wamanga. Mayikhuluma amanga khuluma okwakhe. Endamanga ayiqiniso eliphendukezela. Mafuna uthola iqiniso emangeni, thatha amanga waphendukezela uzohlana neqiniso. Mayithi uSathane ayikho ehlebe endlebeni, ayikho lento yokusindiswa kwakho. Hamba uyobonga ukuthi Nkosi ngiyabonga ikhona ngempela lento. Ekseni la kuzo umntwana angani mkhona la uthi uyakhumbula ungithandazela ukuthi ngithola umsebenzi ngabona ya ngiyakhumbula yes yabona naku ngize ngithi kanje yebo lalela ngintshela uthi ke la kade ngisebenza khona bangixoshile manje ngihlele ekhaya. Uyisho ngathi usho uyafakaza kulomthandazo bengimthandazela wona. Sengithi mina lalela ke my daughter
Uyasebenza wena by faith. Yabo. Ngathi nje nyamandini uyongijwayela kabi. Umthandazela kaphila nganangesho azange uthole umsebenzi kodwa ubuthandaza. Ayikho lento yakho. Izoqala ingabikho manje sengihambe kangaka. So I mean there's no way you can forget. Nangosikazi ufakazi. Njoba shumayela nje usathana akasifuni thina sishumayela ivangeli ngempela asifuni usathana. Yeah. Kube khona ukuhlaseleka emzimbeni. Ngithi ukuba ngokwengekhulume ebantwini. No. I'm a type engamcredit usathana ngoba no ifaith yakhe is sealed already. Angisafuni ngikhuluma into eziningi. Usathana akasi njengoba kuzomiwe esihlalweni sobukhosi nje sokwahlulela nezingilosi zakhe zime lapho sigwebe ingilosi uyobe ngeke usathana ubuseqediwe kade iverdict ikhishiwe kuyena seqediwe segwetshiwe nangizwe usathana unqotshiwe ugwetshiwe futhi manje akufuneki ngilonge umnike icredit la usathana namandla vele iBhayibheli liyasho kodwa my God is almighty. uNkulunkulu has given me authority over all the power of an enemy. I say asonke all. As long as you power kaSathane ngoba imarine spirit or spirit ontonto lama spirit akhona aba altar into konke phansi kwegama lika Jesu. Konke. Thatha konke okufaka esakeni okushutheka lapha. Marine mermaid intontoni kwaze kwathini watheni inyoka ama python spirit thatha konke okufaka esakeni uyise waye yonke lento unyathelwe ikhanda. Ngikhuluma nawe njalo. Igama lika Jesu elingaphezulu kwamagama onke. Noma ungabiza liphi igama lingaphansi kwegama lika Jesu. Noma ungathi cancer is under the blood, under the name of Jesus. Noma ungathi poverty, noma ungathi umsebenzi ayikho phansi kwegama lika Jesu. Thatha konke nje mongathi kuyandiza kundisa ungathi ufuna ukuzenza ngathi kungaphezulu kwegama ukungake fake phansi kwegama lika Jesu. This is the name that is above all other name. Mina ngifuna abantu abangadlali ke manje abazodemonstrate ubukhulu buka Jesu ongaphakathi kubo. Uzwile? Abangezobheka, abangezokunegotiate nesimo. Isimo nkosami njengoba sinje imisebenzi ingekho ayikho kwabangakholwa. Not kwabakholwayo. Umuntu okholwayo noma into ingekho uyayidala uNkulunkulu ibe khona. Umhlaba wawu empty. Nakhumbula Genesis 1 verse 2. Umhlaba was without form and void, and there was darkness, there was emptiness, there was nothing living there. And God said, before ngisebenze, let there be light. The light is very important because you can interpret the light as understanding, having the eyes of your understanding open. Umuntu oyimpombothi usebumnyameni noma kuyakhanya. Ngoba akaboni emehlweni. Ukungaboni kuyafana nokuba semnyameni. Akwazi uqosha inality kwi-thick darkness. Kufanele ukukhanyisa ukuze ukwazi ubona inality. Manje lifikile ivangeli icilongo lisho njalo lilethe ukukhanya. Ubone nezinto bengazi ukuthi eyami kanti nale usuyibona ngoba sekukhanyisiwe. Likhanya njengekhwezi izwi kaNkulunkulu enhlizweni yomuntu. Azibone ukuthi ipotential ingaka la kuyena. Azibone ukuthi kanti ngimkhulu kangaka. Abone neposition hle noKristu kwesasemasolweni nda. Azibone ephilile esagula. Athi ngiyabonga Nkosi ngokuphila. Owangithengela kona ngemvimbo yakho. Awu ngiyabonga baba. Angasho ukuthi uyagula ngoba usephilile. Asho into akholwa yiyo ayeke ayibonayo. Ngoba ahamba ngokubona uhamba ngokukholwa. Sengishilo. Ayeke isimo sokuthi ngiapplyile kwabuye regret bodwa bathi imisebenzi ayikho. Anginandaba nalokho. Anginandaba nempendulo. Incwadi ebhaliwe nani nama email nani. Nginendaba nokuthi ibhalwe lencwadi yeminyaka. Ithi noma yini oyicela egameni lami usuyitholile. Kholwa ukuthi usunayo. Lalelani ngitshela. Tshela buza umakhela uthi ulalela, utshela umakhela. Did you know ukuthi yonke into oyithinta ngesandla is blessed? Benikwazi lokho? Oyenzani? Once uyithinte yenze njani? Yeah, nemisebenzi yezandla zakho nomxova amagwinya. Uma waxova in the name of Jesus.
imisebenzi yezandla zakho. Uma uyivila uNkulunkulu uzobusisa imisebenzi enjani? Yebo. But nje ngizama ukuthi yonke into nje wena you are a walking blessing. Awugcinanga ngokubusiswa, uyisibusiso nabanye bazobusiseka because of you. So don't limit yourself. You have all the right to say, Father, I thank you. I'm rich. I'm a joint heir with Jesus Christ. Everything that belongs to Jesus is mine too. I'm married to Jesus in community of property. His father is my father. His heaven is my heaven. His New Jerusalem is mine. You know, whatever. His anointing is within me right now. I'm anointed by Christ's anointing, you know. Yeah. Yeah. Because we in community of property, not just. Began mean, we in community of property. Oh, Jesu, uNkulunkulu akawaqamba amanga. Lalelani, nilalela. Amazwi akhulunywe uJesu ubengawathathi kuye ubewathatha kuba lalelani. So uthi uJesu, the Spirit of the Lord, ashonzo the Spirit, Holy Spirit Lord of the Lord, ubani Lord, the Father is upon me. Who is that? Jesus, the Son of. Ubuthathu bonke sephelele ngokuthi asho njalo. The Trinity, the fullness of Godhead. Isiphelele. Ingakho nje umthando sokufuneka ungabazi. iBhayibheli lisho njalo kuMark 11. Lithi uyothi kule ntaba ungangabazi enhlizweni yakho. Kufuneka ungayibangabazi, especially mawuyisho based on the word and the promise. Ngoba uthi uNkulunkulu emlonyeni wakho ngiyobeka amazwi wami. Kodwa umlomo wakho kodwa amazwi awami. Umlomo wakho amazwi awami. Uma uvuma ukuthi ngibeke amazwi ami emlonyeni wakho, ngiyowenza amazwi akho emlonyeni wami abe umlilo. Uma uvumela into zikaNkulunkulu zihlale kuwe, ziyajika zibe yilento uNkulunkulu afuna zibe yizo. Ngiyokwenza amazwi ami abe umlilo emlonyeni wakho, amazwi awami kodwa umlomo wakho. Bese lithi izwi lenkosi, and then abantu okukhuluma kubo babe zinkuni libahle. Abadliwa yizwi lakho badliwa yizwi lami emlonyeni wakho. Ma ukhuluma izwi likaNkulunkulu noma ukhuluma izwi lokuphiliswa, lifike libe umlilo emlonyeni bese lidla ikhensa. uNkulunkulu owenza amazwi akho abe umlilo. Uye futhi owenza lamazwi akhe asewenze aba umlilo adle izinkuni okhuluma kuso. Izinkuni zisho isimo ukuthi ukhuluma phi. Ngiyazazi lento ngihlale ngizisho la. Ngozisho zozazingeke. Uyosho uMoya Ngcwele uthi yabona ke sebeyibambile. Ngoba uma izwi landa inani labafunda lebanjani. Kuthiwa izwi landa abaprofeti bekhuluma landa izwi inani labafundi was multiplied. So makufuneke kube khona multiplication of the saints endlini yakhe, kufuneke sibanike inqwaba yezwi. Sibanike izwi. Masifuna ubona uNkulunkulu esebenza imanga ngani, kufuneka sine-equipe ngezwi nangoMoya Ngcwele nokwenza imanga ngoba isizini yazo le. Ngesizini yeCovid kwathula yonke into kwamamabhanoyi kufika isizini yeCovid. Manje uthi uNkulunkulu kunesizini ngiyayiprofeta ke le. Amandla kaNkulunkulu ashota ngabantu abazorecognize. Kodwa amandla they are here to do izinto uNkulunkulu enza izinto ngawe ozobuqala ukuzibona uNkulunkulu ezenza ngawe. Isizini lokho ila. Ingakho uMoya Ngcwele ethe 2025 is not going to be church as usual. Because we are moving from glory to glory. We cannot afford bazalwane in the name of Jesus now
Ngithi mina, we cannot afford now ukuthi sibe noJesu ophilisayo, sibe negazi lakhe, sibe negama likaJesu Kristu, sibe nezwi, sibe nomoya ongcwele, sibe nazo zonke lezi zinto ezinobunkulunkulu bukaNkulunkulu, kodwa sifane nabantu. No, ayihambi kanje. Kufuneka sibe nefaith kaAbraham. Okwathi noma kumthatha 25 years engayibona into ayibonga nethembiso zingabonakali, wema for 2.5 decades. Faith yakhe refusing to give up. The Bible says he was never weak in faith. He kept on giving glory to God. He believed. How? Elithi Bible without wakholwa ngethemba kungekho themba, asho wakholwa ngethemba. Now ithemba ukusho kwakhe, ukusho kaNkulunkulu. Kungekho themba isimo manje uyasibheka asimnike ithemba. Manje ubheka ngapha ezethembisweni awuliyavuka ithemba ukuthi uNkulunkulu bethe ngizalo yakhe nje izoba ngangeenkanye ezezulu. Manje ubheka ukusho kaNkulunkulu izethembiso kuvuka ithemba. Manje ubheka usimo sithi ayikho lonto. So what decide ukuthi angasiconcede isimo. Angasifaki kwi-consideration, kusho ukuthi angasi-entertain engqondweni, angasifaki le ngqondweni. Sibone isimo ukuthi lo muntu akayikhatha, ungenza ngathi angikho vele yenze njalo. Ingene ingane yakho la idakwe iwunga, ithi praise God. How are you a great evangelist? Because you are a man of faith. Ubizinto ezingekho njengento ezikhona ngoba ufisa uyihlo. Ovusa abafileyo, abizinto ezingekho njengento ezikhona. Sizibe khona ngoba zazi ikhona engakasho ngoba ukusho kwakhe bephethe zona. Ngicela nginichazele ukuthi faith is saying it is so, even if it is not so. Until it is so, because it has been, God said it is so. I want to repeat myself. Faith is to say, kanti sishilo ukuthi senzani emhlabeni? Sishiyelwe ukuthi siqhubeke la uNkulunkulu egcine khona. Sishiyelwe uthi uJesu imisebenzi engiyozileyo noyenza. Ningibuke emehlweni ngoba amehlo ayindlebe. Kimina. Abambe attention yakho. Ngoba lento ifa lakho lengikutshela. Ungahamba manje esibhedlela kusihlobo sakho ungangibizanga mina. Kube kusandla kuphila umuntu usemtheni. Isizini yalokho. uNkulunkulu asebenza ngembongolo when you are greater than that. uNkulunkulu asebenza ngama handkerchief kaPaul engekho mayibekwa phezulu komuntu khala amadimoni. Wena uyona icheck handkerchief. Usakhona la endlini? uNkulunkulu asebenza ngesithunzi kaPetro engazange abathindi isithunzi sakhe nje saphilisa abantu. No struggle, nothing. God can do izinto ezinkulu ngawe. I say ngisho kuwena. You are the one who needs a miracle now. Yeah, uMongcwele usho njalo. Asingayimisishi le season so regret. It is the season yokwenzeka lento engitshela zona. Kwabanye la ifaith yabo kuzophela ukuthi bathi baba ngiyacela Nkosi ukuthi imali manje sidinga imali la ekhaya. No. Abanye kunabanye labazoba ngama champions when it comes to faith, champions la. Abazothi wena mali come here. I need you. Indlalifa yezulu iyakudinga manje. Ba exercise idominion yobukhosi. Ngoba wasenza amakhosi nabapriest. Yoqala nini uacta njengenkosi. Kube khonto mhlawumbe yangihlabala emzimbeni ngithi uyadlala angizokurecognize lutho nje. I remember umkhuhlane ngithimula ngenza yonke into kodwa izinto engangizenza ngingenawo ngaqhubeka ngazenza ukuze ngikukhombisa ukuthi I don't recognize you. I care less. I don't care. Ungibanga ukuthi ngisebenza kakhulu ke mawuthi uyangibamba wena. Ngoba it's a good fight of faith. Ngoba into ufuna uyisho egcineni sehamba emhlabeni uthi I fought a good fight. I've run the course and I've kept faith. Angizange ngilahle ukholo. I refused. It's my language that I speak. It's a medium of exchange. It's a spirit. It's a principle. It's one of the keys of the kingdom. Faith is one thing that pleases God.
You want to please God? Keep on believing. And act your faith. Put what you believe into action. Because faith without action is dead. It won't work for you. Do it as I'm talking. Nezwa yini bazalwane? Hambe ufike uyenze la ufuna umuntu ogula ambeke isandla bonise kwenzakalani. Siphela isikhathi manje songacaci kwethu. Sesidelelwe ezinye izinkolo, yabona? No, uJesu wethu akaziwe manje. Hayi, mina sengikhathele. Uthi uJesu wami angaziwe. Akaziwe kule Durban uJesu wami. Ngithi uJesu wami akaziwe kuphuma emaphepheni. Ngiyayideclare Lord. Abanye bazosuka la bayejele njengothami ngema nje. Kuphenduka iziboshwa. Zikhala zehlelwa amandla amangcwele ziphuma amafinyila zibanjwa amandla amangcwele kade sesatshwa lapha phandle kufike ingonyama umndeni kaJuda ngoba ithole ivehicle ezosebenza ngayo. uNkulunkulu bantu besifazane hey catch it nivusiwe kule generation nivusiwe. Ningodibhora abavuswayo nivusiwe. There's a special grace upon you. Awuyibeke eceleni lento ukuthi umuntu wesifazane uyivessel kaNkulunkulu. Please. Umntwana babefuna umhlabela imbuzi manje senisiwe. Bayikhumbula abanye lo. Ngihlale ngikhumbula le testimony. Manje bafuna ungihlabela imbuzi bangifaka isiphandla. Wathi ubaba Mashicila lo wayesasama naye wathi kahleke mntanami. Uyamkhola uNkulunkulu uthi namandla okushintsha izinto la. Ubaba uthi uma ngisephansi kwendlu yakhe ufuna ngilalele. Wathi wamthanda mambeke izandla. Uthi uthandaze nasekhaya ufika uthandaze. Wazothandaza umthando uzothini lo mama lo sisi. Wathi Nkosi nansi imbuzi isikhona. Iboshelwe lapha esixhujeni. Bulale lembuzi ife. By tomorrow sebelungisele kuyihlaba by tomorrow. Ibheke phezulu ifile ngathi ifuthiwe eswini ifuthi isisu siqumbile senje ilelethe. Yebo? Faith phela. Inceke kaNkulunkulu mayikhuluma hamba yokwenza. Ngivumeleni ngisho sengishilo ngiyasho ngisazosho futhi uhlupheka ngoba uthanda unobaba onje elithi iBhayibheli how much more your father who is in heaven. Uma wena uyisoni ukwazi ukwenzela abantwana bakho into ezinhle ebathengele ingubo necathulo behlala kwakho mahala bengarenti ubaphakela ama plate zonke insuku bathengele ingubo zesikole bekhokhela ama school fees ubenzela into ezinhle nje ingane zakho. How much more your father enzele ezakhe ingane. Uyena lot noma yini oyicela egameni lami ngizoyenza ukuze injabulo yakhe igcwale. Uyolisebenzisa nini lelo gunya lokuthi umntwana kaNkulunkulu uyolisebenzisa ngolesingakhi. Bonke abamamkelana wabanika igunya ukuba umntwana kaNkulunkulu is more than a relationship noNkulunkulu, it's an authority. And authority must be exercised. One of the ways to exercise the authority ukuthi ungathwali lutho ukhona ubaba ukhona. Phosele kuye ungamningi nokumnika umphosele. Unazo baba nayo inkinga ayinqake umnqakisa inkinga yakho. We-exercise i-authority. Ingane nje mangakhona mayisencane ingane iyazazi. Iyayazi authority yakho. Makhona ukuyiphatha uyisa noma ivuka. Mayivuka nje sekuphela ubuthongo. Into eyisho uqala ukhala. Ushibwa shingla ukhona. Usekhalela uNkosi Malanga. Yena ucommunicate ngokuthi akhala. noNkulunkulu uthi ngikuzwile ukhala kwabantu bami. Ngehlile ngadabula amazulu. Uthi kwenye indawo nasi sihlupheke sakhala uJehova wezwa wasikhulula lonke uvalo lwazo. Isihlupheki nothi isiceli isihlupheki uNkulunkulu akakuzwa ngoba ucebile ukuzwa ngoba ukhala ngefaith. Njengoba uhluleka nje ukubekezela uma ingane yakhe ikhala iyokhala iziqede mina ngiyawasha
Hey. Uthi uNkulunkulu lapha encwadini kaIsaya kungenzeka yini ukuthi umuntu ingane yakhe ehlale la ayilahle. Ebesethi kungenzeka noma kungeyona into evamile. Kodwa kungenzeka. Ebesethi mina ke ngizokuthanda ngaphezulu komuntu wesifazane ethanda ingane yakhe. Mina ngeke ngikulahle. Ngeke ngikushiye futhi. Kunebond ekhona phakathi komuntu wesifazane nengane yakhe. Kodwa iyanqamuka ayithatha ingane ayilahle ehlathini. Kodwa uthe yami ibhondi nawe ngeke ngiqhamuke. Nginolaka ungangiboni ngathi ngithi nginolaka ngiyavutha ngaphakathi. Ngifuna ukubona uNkulunkulu enzimanga ezenza ngawe. Ngifuna ukubona inkosi yamcele yaziwa iDurban yonke neNatal yonke. Kuthiwa khona into eyenzekayo eThekwini. Kunohlobo lwabantu bakubuka ngamehlo okukhala idemoni bakuthi ngamehla nomlilo bantu. Isikhathi salonto sifikile. Uthi uhlala eduze kwesangoma sihayize sizamule njalo. Size sisuke la ngoba nje umlilo is too much. Nginifaka umlilo manje right like nini. Hey! Nginifaka umlilo. Ivumele lento ikubambe ngcono bemkhovu wayo ungabusakwazi uba enye into. Hawu nikhona abazalwane? Iba umkhovu iba njengengathi uyizombi yalento. Ufakaze yonke into ama cells of your body ukuthi I don't belong to myself anymore. I'm saturated by his presence. From the top of my head to the soles of my feet, it's only fire. It's only the presence of the Lord and glorious presence of the Lord. Khona baba kuthuba uqhutshana. Wayekaphilisa abantu ngendlela ahlala esihlaleni kufika umuntu la uyagula. Athi mbeke la kade ngihleli khona. Onela hlale khona umuntu ushiye umlilo esihlalweni. Lento is too much ihamba nangesithunzi. Hayi ke angisakhuluma ubeke isandla ke. It's a contact it touches a move. Njengoba ngikhuluma ngiyayidala phakathi kwenu. Ngiyayirelease ngiyayirelease. Yes, too much. Likhona igazi elifana negazi kaJesu. Alikho. Uyalikholelwa uSathane igazi. Uhlaba inkukhu emhlophe emfuleni, thela igazi layo emanzini. Busogeza ngalawo manzi. Ngoba uSathane uyalazi igazi uvela ezulwini. uSathane uyalifunda iBhayibheli. Wakhothela uJesu emlinge ehlane, wamkhothela ama scriptures. Njengoba ungalifundi nje amadimoni alifunda iBhayibheli. Khona ezoliphendukezela towards you. Njengoba ungane angathi awuna appetite yokufunda iBhayibheli, amadimoni ayalifunda iBhayibheli. And futhi ngeke ufunda iBhayibheli njengamaSulumane. Alazi ngisho ngama translations. Uthi NIV uthi lapho. Kusho umuntu ongelona umKristu. Wazi iBhayibheli ngaphezulu kwakho. There was a guy isiyashona. Ebidlala la eThekwini. Ufica amaBhayibheli wabekile. Iphikisana nomKristu. UmKristu uvula amavesi yona isho ngekhanda. Ngoba lento ijwayele lapha kwiQuran. iQuran funeka uyisho uzwisho. And uyifunde ngesiArab. Kusebukhulu kwalalo nje uzofunda iQuran ngesiArab. Kodwa ngoba banespirit sayo lento bakwenza lokho. Bakhuluma isiArab kunomzalwane engimaziyo usesinzile. Usishaya isiArab wasithola ngesikhathi ejoyina inkolo yoMuslim. Ngoba kuyafundiswa khona kuhlala. Lento ingena kuwe. That's why bengasindiswa kalula. Kodwa uNkulunkulu bahambela njengoPawulos abaningi. Lapho lingavunyiwe iBhayibheli ukuthi ngeke South Arabia abantu uJesu bahambela kanje afike kubambone. Basindiswa kanjalo iningi labo bahanjela njengoPawulos. Mase beyibambela bayidedeli. Sesophala. Isifundo sami ngisiyekile ukuthi uMongcwele release this anointing upon these people right now. Abanye phakathi kwenu
bazorevesa ama-cases abophe umndeni. Bazoshongeza ukwenzeka izinto. Uma ethi umnikazi wethu siyothi kule ntaba nqokuleka angaze ngiyibona. Kodwa uthi ongidalile ayiphawela ungakhuluma nentaba. So it can be symbolic of a problem enjengentaba phambi kwakho. Anything obona okhokho bakho bakhula la intaba imile inkinga yomndeni. Uma wakho ukhule ebona le ntaba. Manje nawe uthe uma uvula amehlo nansi le ntaba. Wasuyasindiswa wasokuthiwa le ntaba ayinamandla phambi kwakho. You are going to be the first person kulomndeni okutshela le ntaba isuke kulomndeni. Ngithi you are the person prophetically. You are the person. It's you now. I say it's you in the name of Jesus. It's you. The heaven says that to you. That says the Lord to you right now. So you better say amen. In other words, you are saying, Lord, be it unto me according to what you say. Akho demon, akho nsango engabamba ingane yakho masuyibiza. Uyibizela into the kingdom. Come, my son, in Jesus' name. Come. Noma asashonga baba nazi ingane zami ku right lokho nathi siyathandazela abantwana bethu. Nazi ingane zami Nkosi zidliwa yiwunga kuyakhuleka egameni kaJesu Kristu ukuthi Nkosi yami nazo zisindizwe. That's the right prayer. But what about God efaka amagama kuwe imphathi ngwethe akhomandayo? Oh, niyezwa yini? Wena Dumsile, wena Jabulani, ngiyanibiza ngegama likaJesu, nginibizela embusweni wasezulwini, nginibizela ensindisweni yami engayithola. Uthe izwi lenkosi masikholwa siyosinda nabantwana bethu. Niyasinda ngegama likaJesu Christ. I command salvation upon your life right now in the name of Jesus Christ, and see what will happen. As many as you know. Uthi uEli alise ngeke line until I say so. Niyizwa lo ndawo? Yeah. Alangana for how long? 3.5 years angithi? Yeah. Waphinde wenze njani manje? Wathandaza. Uthandaza how many times ila? Mayesefuna lini? Sheshani, uthandaza how many times? 7 times. Elokhu ethumela inceke yakhe akuyobheka ukuthi khona into ehlanganayo. Amafaya vela yini? Mase kufika lapho kuthiwa he prayed again. Akusasho ukuthi he prayed honestly. Sekuthiwa nje he prayed again. Kodwa uthandaza 7 times. Kodwa kuthiwa honestly ukhishiwe. Ngesikhathi esasho kanye ekhuluma kanje emkhathini athi ngeke line until I say so. Kodwa that is earnest prayer. That's prevailing prayer of a righteous man. And uNkulunkulu most of the time mayikhuluma izinto ukuthi zenzeke. But let there be light. Let the water do this and this and that. Let the earth bring forth. Let asho kwenzeke. Wasethi sengishiya wena ke Adam. Uzoqala la ilwaneni, uzoziletha kuwe uyiqamba amagama. And lonto oyishilo ngesilwane so behave njengalento oyishilo. Mathi inja mhlambe ivela iqala lithi ngoba behave according to the name. Kusho ukuthi uAdam was a co-worker together or co-creator together with God. It's his intention ukuthi angasebenzi yedwa asebenze nomuntu. Musuvumela uNkulunkulu asebenze yedwa, sebenza noNkulunkulu. I say sebenza noNkulunkulu. I say sebenza noNkulunkulu. I can tell you, without me you can do nothing. Now through Christ you can do all things, angithi? Through Christ. Through Christ. We are pulling down strongholds now. Ama strongholds izinto ezijike zaba belief system kuwena. And they are controlling your life. They limit your life if you like. Ama strongholds ayasetshenziswa njengendawo zokugcina iboshwa sometimes. So strongholds can limit your ability, can limit you,
can imprison you. Guess what abazalwane? Uzithole ulimitwe izinto okholwa yizo. Now we have to pull down those strongholds now. Amen? Yes, and those imagination. And every thought, you must catch it. Arrest it, if you like, to the obedience of Christ. Every thought must be captured and be subject to the obedience of Jesus. Now, ekseni ngikhulume nabantu abanezifo ezibahlukumezayo. uNkulunkulu ufuna sibe free from sickness and disease. Kube ukuthi nje kuyaliwa mangabe usathanelwa kungathi khonto izwa emzimbeni kuyaliwa, and you are not fighting for victory there, you are fighting from victory. Victory is yours in Jesus' name. Ngicela this time ngithumele izwi nje lapho umikhona lapho, because the word of God knows no distance. Uma etheza ngaphambili ngoba kukhonto ozothi mawufika la yenzeke kuwe. Manje mayithi ulapho. Isho ngezwi inceke yami isekhaya ngizofika seyiphilile. Wathi uJesu, I've never seen, I've never heard of such a faith. Kampela mayifi inceke yakhe iphilile engazange ayithinte i-distance ile ekhaya wishiye ekhaya. Nami izwi kaNkulunkulu knows no distance. Allow me to decree and demonstrate ngawe. Uma ungenela endlini kunezinto ezikubamba ezikuhlumeza emzimbeni. Uma ula endlini kunama challenges obheke nawo, amanye illegal. Whatever that you are facing, othi mawuyibheka kube khona ukuthuthumela ngaphakathi. Inyama yakhe ishake mawucabanga uNkulunkulu ufuna ukukhulula kulo lonke uvalo. uNkulunkulu ufuna ukukhulula kuyo yonke into ecindezele. uNkulunkulu ufuna ukudemonstrate isizini yokukhululwa le. On Mount Zion, we are Mount Zion bazalwane, there shall be deliverance. Ungabi isibopho, ungabi isigqila sanoma yini phansi komthunzi welanga. Ungabi uma indodana kaNkulunkulu inikhulula, ingaba khululekile impela, khuleke ngisho imali zakhe eziboshiwe. Zireleaseke because uma ifika uNkulunkulu ufika nenkululeko. Awukwazi ukuba isiboshwa uJesu ephakathi. Angisakhulumi ngamademoni awana chance trespass amayisondela kuwe ngoba iLord of your life is Jesus. He's the Lord over your life. Hallelujah. There's a border that cannot be crossed over. Lithi iBhayibheli bofa abayinkulungwane ngapha bafa abayinkulungwane eziyishumi kodwa kufa kusondele emasangweni akho. Amasango akho abiyiwe ngomlilo kaMoyingcwele. Amasango akho abiyiwe ngeborder of the blood of Jesus. There's no devil in hell that can dare cross over until you open the door. You udilize udongo and then inyoka izokuluma. Glory to Jesus. Hallelujah. You must understand and know and believe. Amandla uNkulunkulu abeke kuwe. Isikhathi soku-exercise amandla la nisazobona indaba ezinkulu ngoba lezi imanga zandulela isimanga esikhulu esokwenzeka sokuvuka kwabantu abano 1000 years bashona. Sokuvuka kwabantu abano 500 years bashona. Njengoba sibabaza uLazarus on 4 days evuka. What about those abafa bekuKristu? Glory to Jesus. Zokhala icilongo kuhliphuka amathuna bavuke nemizimba emisha esikhuleni bavuke namaskeleton bavuke nemizimba emisha engasaguge engasafi engasenzeke lutho noma bashona beno 8 years bazovuka benomzimba ka 33 years uJesu afa ngawo. Glory to Jesus. Hallelujah. That great miracle yokuvuka kwabantu abangama millions in 1 second in split. So in a split of a second, in a twinkle of an eye, kwenzeka izinto zokuvuka bafileyo bashintshwa imizimba emisha nathi siguqula imizimba siyohlangabeza uJesu yonke lento oyenzeka in a split of a second. There is the suddenlies of God. uNkulunkulu abhizi ngazo manje uzo kudala izinto beyithatha isikhathi siyasondela manje izinto ziyashesha.
uNkulunkulu akaphendula imithandazo yethu kule generation kuphela, akaphendula imithandazo yethu kuphela, uphendule ngisho umthandazo kaJesu osinxusilayo emazulwini, aphendule nomthandazo kaMoyingcwele ogronayo within us, aphendule imithandazo yabazalwane besithandazela 200 years ago, 2000 years ago, base bafa bengayibonanga into ekade beyicela. We are the beneficiaries zale mithandazo yabo. Ingakho masithandaza phansi kokuthandazelwa esathandazelwa kona. Hallelujah. It's an investment for this generation ukuthi thina si-enjoye, hallelujah, iy'mpendulo zemikhuleko yabangcwele, hallelujah, abasikhulekela. Manje sithandaza phezu kokuthandazelwa. Kukhona abasithandazelayo all over the world. Once nje umzalwane athi ngikhulekela nebandla lakho all over the world, usuyangena njalo emthandazweni. Uyathandazelwa nje, manje kufuneka uthandaze uzohlangabeza ukuthandazelwa kwakho. I say thandaza kuzohlangabeze impendulo zokuthandazelwa kwakho. uJesu, he ever lives to make intercession for you. Kuyenze uJesu bethandazela uthi namhlanje izwi lakhe empilweni yakho lihambisane nento afuna ukuyenza ngempilo yakho. Glory to Jesus. Nkosi yami, akuthandaza abasemhlabeni kuphela, noJesu ezulwini ehlele ngawesokunene as a high priest, the priest of this house called the church, and the gates of hell cannot prevail against the church. Shakalabasanda, Prorabos Piriakash, Sandorabosha. And the nail-scarred hand of Jesus is being laid upon your life right now. There's a turnaround that is taking place right now in your life. I say there's a turnaround. There's a revolution, spiritual revolution that is taking place. Your life is never the same again. Hallelujah. No devil in hell can stop it. In the name of Jesus, you cannot stop summer from coming. There's no, hallelujah, there's no scientific invention that can stop. No change of weather patterns. God, they cannot change the season. I say they cannot change the season. I say they cannot stop the season from coming. Isizini noma uyayirebuka iyeza masekufika isikhathi iyasondela, and ayihambi yodwa kushintshe iy'ntaba zibe green ngoba sekufika isizini izoshintsha impilo yakho ngoba it is the season. Hallelujah. I prophesy summertime in your life. No more winter time. Hallelujah. I prophesy I prophesy summertime over your life. No more winter time. No more. I say no more winter. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ. Le garment kaJesu, igarment kaEliya yehlela kuElisha. Hallelujah. Igarment kaJesu, uMoyingcwele athi the Spirit of the Lord is upon me. Mvumele, that same garment of Jesus is falling upon your life right now. Hey, when awusasho uthi uNkulunkulu kaEliya, usuthi uNkulunkulu kaJesu. Jesu, the hallelujah, the Lord, the Lord said to my Lord, glory to Jesus. The Lord said to my Lord, He is the Lord, hallelujah, and Father is the Lord. Jesus is Lord. The Father is Lord. Jesus is Lord. The Lord said to my Lord, glory to Jesus, sit at my right hand until I make all your enemies, hallelujah, to be subjected under your feet in the name of Jesus. Hallelujah. The Jesus that is speaking to you right now, the Lord the Father has spoken to Jesus. Now Jesus by the Holy Spirit is speaking to you. Iyadlula lento, hallelujah, iyarekera lento, it's generational lento, idlulela from one generation to another. You inherit it now. In the name of Jesus, begin to inherit it. Hallelujah. What was in Jesus is in you because Jesus is in you. What was in Jesus is in you because Jesus is in you. Hallelujah. Hallelujah. Hey, I'm releasing that fire of the Holy Spirit upon your life right now. Fire out of your mouth and out of your eyes. Fire coming out of your hand. Fire coming out of your feet. In the name of Jesus. It's yours, it's yours, it's yours. Take it by faith, it's yours, and use it to the glory of His name. It's yours.
kuyisikhathi sokuthi uNkulunkulu wakho aziwe emndenini, aziwe kule community, aziwe uNkulunkulu wakho. Kudala bemdelela bembukela phansi, angabikho umuntu ozodelela ubusha bakho, angabikho umuntu ozodelela ukuba umntwana kaNkulunkulu bakho. Glory to Jesus. Angabikho umuntu ozodelela ubundlalifa bakho kuJesu Kristu, angabikho umuntu. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Ungenela endlini ugula, in a twinkle of an eye, I'm speaking to your body right now to let go of any sickness and disease. I say to you, when of cancer, let this body go. This is the temple of the Holy Spirit. Whatever sickness and disease, it might be terminal, but it cannot hold you. Hallelujah. Sisithuna lingasanga umbamba uJesu lamthetela after 3 days and 3 nights lamthetela. Now izinto ziyakuthetela namhlanje. Ngeke sikubambe ngoba inkosi yakho azange siyibambe. Nawe inkinga nenkathazo ngeke sikubambe. Hallelujah. Go free, go free, go free, go free in Jesus' mighty name. In the name of Jesus. That very anointing that was upon Jesus, you better receive it now. It's yours. I say that anointing is upon your life right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth.